Atiye mntakwethu sibambe iqhaza kulo mculo sibheke kwethu. Buka itrip yami iyacunza ufika indlala kulo shuni sigomanquba. Hayi atiye mntakwethu sibambe iqhaza kulo mculo sibheke kwethu. Buka itrip yami iyacunza ufika indlala kulo shuni sigomanquba. Facebook akulalwa bathi itrip yethu iyakhosta. Nakutwitter mntase akulalwa. Hayi bayakala bathi itrip yethu iyakhosta. Awuthina sikorona mntase masibiza ipandemic abantu ngoba bayakhala mntase senza amawala wa. Thina senza amawala wala. Hayi bayasincanya lana boke ingane igcwele lana ngathi umshubo owenkani lana. Atiye mntakwethu sibambe iqhaza kulo mculo sibheke kwethu. Buka itrip yami iyacunza ufika indlala kulo shuni sigomanquba. Hayi atiye mntakwethu sibambe iqhaza kulo mculo sibheke kwethu. Buka itrip yami iyacunza ufika indlala kulo shuni sigomanquba. Athi umntakwethu ne-chain thina sizimoto sathane esuka endleleni. Hayi ngophimbo lwami ngikhipha i-taste biza amakhamera ngalo shuna ngibadedeli. Hayi bathi le ntwana iyababa ngithatha abantwana ngibafake eDubai. Vume kodluze ngiyakhila ngigibela istage ngidume ngokhila. Ingoma zethu ngomshubo nibuka umntakwethu siveza amaphupho. Bathi bafuna le beef sikhiphe nesincasa sibavala imilomo. Bathi ngihamba nomntakwethu ngibela ibeat manje khanya ngokwethu. Hayi ngene McDonald ngishesha phela bangibonanga bengigqoke nalesweka. Hey ngithi vuma dloza uvume ngiphethe Detroit nayo uNkulunkulu avuke. Hayi uphimbo lwami angeke ngiphike othi ngiyeke umculo kumele yazi angeke ngivume. Atiye mntakwethu sibambe iqhaza kulo mculo sibheke kwethu. Buka itrip yami iyacunza ufika indlala kulo shuni sigomanquba. Hayi atiye mntakwethu sibambe iqhaza kulo mculo sibheke kwethu. Buka itrip yami iyacunza ufika indlala kulo shuni sigomanquba. Ungangibizi mama, ungangibizi mama, ayakhala wa Yunglee ukila. Hamba nomntakwethu sikhandala ama-flow everyday thina ntwana sibona ucash. uMandela kumele agcwale ibhegi. We are hustler, we go up in the trees. Abaningi abantu, abaningi abantu bayasichaza ma.